Ninebembe eqhatho umathanga etshitsheza lo maswabhula lapha kwaMgiliji emashini libumbene lesikhombisa ihora nazi indaba ngakho ke wena mbukeli ngicela ungiboleke indlebe mina ke ngizoza nendaba ngihlale kuzona ithonto naze ihamba phambili kusihlonjeni. So help me God. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uzomemezela icabinet lakhe maduze ngehora lesishagalolunye endlini zombuso ePitoli ngemva kokubanjwa kwengxoxo edonse amasonto phakathi kwamaqembu ezombusazwe ngenhloso yokubumba uhulumeni wobumbano. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uzosenza ngehora lesishagalolunye isimemezelo esibhekwe ngabomvu secabinet lakhe elisha endlini zombuso ePitoli ngemva kokubanjwa kwengxoxo edonse amasonto phakathi kwamaqembu ngenhloso yokubumba uhulumeni wobumbano. Manje ke sixhumana nomhleli wezombusazwe la eSABC uMzwandile wakwaMbeje Shandu asikubingelele usendlini zombuso sicela nje usichazele kabanzi ngoba seluzwe lafika lolu suku belilindwe izwe lonke ngabe yini esingayilindela kulesimemezelo sikaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Sibonga kakhulu sibingelele nakubabukeli nebala selize lafika lolu suku obelilindelwe abantu baseNingizimu Afrika ngomhla ka29 May ngesikhathi beyovota babeyoqoka uhulumeni omusha okuyiyona ke ozoba mela iminyaka emihlanu elandelayo. Siyazi ukuthi ke emva kokhetho alikho iqembu elaphumelela la lodwana ukuthi lingabusa izwe lilodwa kodwa ke kwasekuthi ke iqembu leANC elalikade liyiqembu libusayo kwaba ilona elithola amavoti amaningi. Umbuzo ke wasekuwukuthi ke kwenziwa kanjani ngoba phela likho iqembu elidlule ku50+1 ukuze ke libuse izwe lodwa. Iqembu ke elabili nabavoti amaningi iANC yabe ke isithatha isinqumo sokuthi cha ngoba amaqembu awawinanga wonke izobe ke isithi ke akube nohulumeni wobumbano. Uhulumeni ke uzohlanganisa amaqembu wonke. Nebala ke izingxoxo zaqala kwaba khona ke kodwa amaqembu angafuni ukuba lengxenye athi awathandi ukuthi ebe ingxenye uma kukhona amaqembu athize. Sizokhumbula iqembu leEFF lathi nje lona ngeke likwazi ukusebenza lapho kuzoba khona iDA kanti neDA nayo ithi ayifuni ukusebenza ke neEFF. Kusho ukuthi ingxoxo ezabe seziqhubeka ke kuba izingxoxo ke eziphakathi ke kwamaqembu ayishumi iANC, iDA, IFP, PA namanye ke ambalwa amancane angena ke. Emva kwalezi zingxoxo ke kwase kuvunyelwana ukuthi uhulumeni wobumbano uzosungulwa. Kodwa ke kwase kuthi amaqembu amabili amakhulu iANC neDA kwaba nokungavumelani kahle ngokuthi ke izikhundla zizokwabiwa kanjani. Yikho ke lokho okugcina sekuthatha isikhathi ukuthi ke umongameli engalimemezeli icabinet lakhe. Kodwa ke siyazi ukuthi ke izolo ebusuku kube sekuvunyelwana ke emva kokuthi ke bekungavunyelwana ngento ezithize ukuthi cha kuzosetshenzwa kanjani. Ingakho ke umongameli Ramaphosa ke namhlanje ebusuku ngo9 ezobe ke esimemezela icabinet lakhe. Leli cabinet ke Calvin icabinet elizobandakanyeka amaqembu ehlukene kuzoba iANC okuyiyona ezothola abantu abaningi kube iDA kube iIFP kanye nePA bese ke mhlambe namanye amaqembu enikwa izikhundla mhlambe ngesikhundla ngasinye. Akuzukugcina ke lapho ngoba phela lona uhulumeni wobumbano abanye bazonikwa izikhundla ngisho naseParliament ukukhombisa ukuthi ke bayasebenzisana. Kodwa ke kukhona amaqembu angaphandle amakhulu nawo okufana neMK neEFF bathe bona ngeke bekwazi ukuba ilengxenye lohulumeni. iMK ize ithi lohulumeni akumele ubizwe ngokuthi uhulumeni wobumbano izoya enkantolo ke iyokulwisa lokho. iEFF njengoba sesishilo kunamaqembu engafuni ukusebenzisana nawo kusho ukuthi ke azoba amaqembu aphikisanayo. Kodwa ke into ebalekile ke namhlanje abantu baseNingizimu Afrika kuzodinga ukuthi bayazi ukuthi ke bazolala ke bazi ukuthi ke obani ongqongqoshe babo ngoba phela selokhu umongameli Ramaphosa athatha izintambo khona lapha ezindlini zombuso akekho ungqongqoshe obekhona amandla onke ombuso kade ephethwe kuye umongameli Ramaphosa. Sibonga kakhulu Mzwandile siyazi ukuthi ke iSABC izosethulela zona ishisa. Lo ke mbukeli bekumzwandile wakwaMbeje umhleli wendaba zokubusa kwezwe la eSABC. Njengoba kulindeleke ukuthi isimemezelo sikaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa njengoba ezomemezela icabinet elisha nje iEFF isigcizelela isiphakamiso sayo sokufuna ukubambisana neANC ekubuseni kwalelizwe. Encwadini leliqembu libhalele unobhala jikelele weAfrican National Congress ufikile Mbalula izolo leliqembu liphakamise ukuthi kusayindwe isivumelwano esisha phakathi kwayo iEFF
ne-ANC. Kamiso i-EFF ithi izama ukuvimba umfelandawonye we-ANC ne-DA njengoba ikholelwa ukuthi lokhu kuzoba inhlekelele ezweni. Iphini likamengameli we-EFF uFloyd Shibambu uthi baphakamisa ukuthi babumbe uhulumeni kazwelonke ne-ANC ngaphansi kwemigomo ethile ehlanganisa umqulu wenkululeko, ubudlelwane obuhle namanye amazwe omhlaba kanye nokuzibophezela ekulungiseni okungalingani okwenzeka ngesikhathi sobandlululo. We've had thus far 3 meetings with the African National Congress, and then we had our last meeting on Friday, this past Friday, here in Johannesburg to outline just what we think should happen. So our concrete proposal is that we should constitute a government with the African National Congress and other progressive forces that have got common and similar values, and we specifically isolated the issue of the Freedom Charter, that must be the common agenda and program that should guide such a government. Uthi esinye sezizathu esenza ukuthi bangafuni ukusebenzisana ne-DA kanye ne-FF Plus ukuthi yabanayo imibono yezombusazwe efanayo kanye nomlando wokusebenzisana. Uyichitheleke nayo ukuthi benza lesiphakamiso nje ngoba naku begaqele izikhundla zongqongqoshe. A government with the African National Congress will still have a president or the president to have the prerogative to constitute a cabinet according to whatever he thinks is a balanced skill set and political balances that must be considered. But we're not desperate for positions. Umbiko usihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Umthethosisekelo wezwe la eNingizimu Afrika unikeza umengameli igunya lokuqoka ongqongqoshe kanye namaphinawo ongqongqoshe kulabo abangamalungu ePhalamende. Angakwazi futhi umengameli ukuqoka ongqongqoshe abangadluli kwababili noma amaphini abo angadluli kwamabili kubantu abangesiwona amalungu ePhalamende. Sekuphela amasonto amabili umengameli uRamaphosa efungiswe njengelungu lePhalamende waphinde waqokwa njengozokwengamela izwe. Help me God. Lega kokumenyezelo kwecabinet kulamasonto edlule sekholele ekutheni inhlangano ezimele zifuna ukuthi kube nenkulumo ngomhlahlandlela ozolandelwa yizwe. From the perspective of the Steve Biko Foundation, it is of great concern that all of these discussions that are happening up to now are around power. Esontweni ledlula abanye abahlaziyi bazwakalise imbono yabo njengoba amaqembu behluleka ukufinyelela ezivumelwaneni. Parties have been involved as well. So whatever decision that it takes should be respected by everyone. The minute you decide to be a participant in the government of national unity, that does not necessarily mean that the constitution has to be thrown away. Citizen Forum iwuchithile umbono ukuthi isiphakamiso sokwakhiwa kohulumeni wobumbano simele intando yabantu. Political parties must stop spreading the lie that the people of this country have said to them that they must start working together. It's a blue lie. Uhulumeni omusha kuleli uzoba khona emva ukuthi sekuqokwe onke amalungu ecabinet nasemva ukuthi esefungisiwe amaphino ongqongqoshe. Inhlanganelo lamalungelo omphakathi walabo abathandana nobulili obufanayo seyiphakamise isincomo sokuthi njengoba umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ezomemezela icabinet lakhe longqongqoshe kuzofanele ngawushiyi ngaphandle umphakathi walabo abanobudlelwano ngokwezothando nabobulili obufana nobabo. Umengameli wezwe ezomemezela icabinet lakhe elakhiwe uhulumeni wobumbano lwamaqembu ehlukene izishoshovu zamalungelo omphakathi we-LGBTQIA+ zinesifiso sokuthi kweminye yeminyango kahulumeni kufakwe ongqongqoshe abawazi kangcono amalungelo alabo abanobudlelwano kwezothando nabobulili obufanayo. The government of national unity should include people that are from the LGBTI community. For example, Steve Litsike, who's been spearheading the civil society sector for over 20 years. And you also have from Kimberley Ufense Mukai, who is also a member of parliament now. I think they are very ripe in terms of spearheading 4 key departments. Kusenjalo ezitaladini zeTheku, izakhamuzi zimagange zilindele ukuzwe isimemezelo sikaMengameli wezwe ngokuthi obani abazokwengamela eminyango kahulumeni weGNU. Osekuphela isikhathi eside kulindwe ngalesi simemezelo. Sinefiso yabona ukuthi esukhe second ugovernment uhlangana
shooting ngizokwazi ukuthi ngiqale ngihlanganise uA empilweni. For instance, make an allows an example, start a business or go look for a job. Ngicabanga ukuthi upresident wethu uhlakaniphe kakhulu, and then ngiyabelieve ukuthi njengoba hleli so usacabanga, but makayoza ne-answer uzoza ne-answer esharp ezoba right for umphakathi wonke. E-Eastern Cape nakhona izakhamuzi zibheke elikhulu ngesimemezelo secabinet elizokwethula umengameli wezwe njengoba kubukeka seziphothulwe izingxoxo zokubonisana zamaqembu awumbimbi lwe-GNU. To see, all of the parties that are represented in the GNU part of the cabinet, not just the parties that hold, 40% or like 30%, but every party that is there should be represented in the cabinet. Umengameli Ramaphosa uzokhuluma namuhla kusihlwa ngehora lesishiyagalolunye ezindlini zombuso ePitoli. Abezimo ephuthumayo eGoli bathi akukho kubikiwe ukuthi balimele ngemva kokuzamazama komhlaba kwezinye ingxenye zeGoli, eKibla Park, iNaturena naseSoweto. There were no injuries which were reported or major incidents which were reported overnight through our emergency call center. Authorities still has to confirm its seismic magnitude of the tremor, and residents are urged to be safe. Mbukeli sathi qoyitola kanimambi sibese zokuphathela udaba oluthi. Out of our control is the increase of our bulk electricity supplier Eskom, leading to a 12% electricity increase to our residents. Izokwenyuka incindezi kubathengi kwabanye omasipala njengoba abanye omasipala sebenikezwe igunya lokwenyusa intengo yogesi ngamaphesenti ali-12 kusukela kusasa. Asikubingelela sikwamukele imbukelo uma usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uzomemezela icabinet lakhe maduze ngehora lesishiyagalolunye endlini zombuso ePitoli ngemva kokubanjwa kwengxoxo edonse amasonto phakathi kwamaqembu ngenhloso yokubumba uhulumeni wobumbano. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola njengoba zinjalo. Usomahlaya wasemgungundlovu nodadewabo wabagwetshwe iminyaka e-18 ngecala lokubulala sebesondele ekutheni bakwazi ukulwela inkululeko yabo. Izelamane seyichithe iminyaka e-7 ejele kanti seyinikezwe imvume yokudlulisa icala enkantolo yokwedluliswa kwamacala. Impilo yezelamane ezimbili zakwaNdlovu zasendaweni yakwaNxamalala eMgungundlovu yashintsha kakhulu ngo-2016 ngemuva kokuthi kuqekezwe kwangena umuntu ongaziwa ekhaya labo wantshontsha izimpahla. uSithembiso Ndlovu oneminyaka engu-31 nodadewabo uNokuthula Ndlovu oneminyaka engu-48 bathi umphakathi wabamba umuntu owayesolwa, wamshaya wase umletha kubo. Bona babaxosha ngoba bethi abafuna ukuzibandakanya nalokhu. Fisa kusheshe lidlule nje, sheshe liphelele lecala sikwazi ukuqhubeka nempilo kahle ngoba njengamanje kusenzima. Asikakwazi ukukhuleka kahle hle ngoba kusafuna sosayina every day lapha phesheya. Laba bathi ukulahlwa yicala kwabo kwaphatha kabi umndeni. Abazali bobabini bazithola beba nokhwantalala, bababothaka kakhulu nasempilweni. Okwangisiza ngithanda nje ukubonga kakhulu osonhlala kahle base Westville Prison okuyibona banginikeza ithuba lokuthi ngikwazi ukuqhubeka ngenza amahlaya khona ngaphakathi ejele. Ummeli wabo uthi kukhona ubufakazi abacabanga ukuthi abethulwanga kahle. Sebenzisa bona lobufakazi okwakade kusetshenzwa ngako ngasekuqaleni. Abukho obusha isisothi siyabheda. Imbandela yebail ibavimba ukuthi baye kwaNxamalala eMgungundlovu. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini. Sizofaka sigamanxe isandle ephaketheni kweminye imizi kanye namabhizinisi njengoba kunomasipala abanikezwe imvume yokuthi benyusa intengo yogesi komasipala nasemakhaya athile nokuyimvume abayinikwe isikhungo esilawula ukusebenza kwezamandla iNERSA.
Omasipala bazobe bebheke ukuba bahlinzekwe ngemali yogesi abazoyisebenzisa enhlelweni zabo. Izabelo mali ezahlukene emenyezelwe ababhekele ezemali seyiholele ekutheni intengo yogesi ibe semaphesentini ayi-12. Tariff increases are in line with inflation and as follows: 5.9% for water and sanitation, 5% for refuge removal, and 5% for property rates. Out of our control is the increase of our bulk electricity supplier Eskom, leading to a 12% electricity increase to our residents. Kamuze isondelene nedolobha iGoli zizothinteka kakhulu kulezi inguquko. Lokhu kukhuphuka kwentengo yogesi kuzokwenza kube nzima kakhulu emzini evele idonsa kanzima. Idolobha iGoli lethule isabelo mali ngonhlaba lamemezela ukuthi intengo yogesi izokhuphuka ngo-12.7%, eyamanzi ikhuphuke ngo-7.7%, bese kuthi amanani enyuke ngamaphesenti angu-3.8. That there is a bit of a shift in as far as the growth in the economy, which will then see us being able to realize our collection. Nakuba lezi inguquko zimqoka, izakhamuzi zinxuswe ukuba ziwusebenzise sakuwonga ugesi. To be able to enjoy or at least align themselves with the increases that NERSA is approving and simply just leaving it may cause some municipalities to have to backtrack. Iqiniso ukuthi abawusebenzisayo ugesi babhekene nezinkulu ingqinamba njengoba kunzima ukuba bewukhokhele. Bukeka sengathi abaningi bamangele kakhulu ngokwenyuka kwentengo yogesi kusasa. Kusenjalo abasolwa abayi-15 okubalwa kubo nesisebenzi seCity Power bakhalelwa amasongo kasigonyela ngeinsolo zokuba intambo zogesi kanye nokucekela phansi inqalasizinda eGoli. Lokhu kwenzeka nje lo mkhandlu udolobha uyaqhubeka nokusebenzisa uhlelo lokuthi ugesi ungathwali kanzima njengoba kuba nezindawo ezocishwa ngezikhathi ezithile phecelezi i-load reduction. Esigamekweni sangolesihlanu ngomgqibelo ekseni iqulu labasolwa lale libaliwe ngeinsolo zokuba intambo zogesi. Abasolwa abathathu babhadanywe endaweni edayisa insimbi esenkabeni nedolobha kwathi ngokuhamba kosuku kwaphinde kwaboshwa abanye abathathu ekomkhulu leCity Power. Nakhona kuphinde kwagaqa ozankoso nogada ababili ngemva kokutholakala namakhebuli ebiwe. Abanye onogada abayisikhombisa nabo baboshiwe ngesikhathi kuqhubeka lo mkhankaso. Ake mbukeli ziyaguqa lapha ebesikuphathele zona sikhumbuzo ukuthi ngehora lesishiyagalolunye umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uzobe memezela icabinet lakhe ekade lilindiwe. Siyacela ke ukuthi ke uhlale ezindabeni zethu lezi ezisakaza ngolimi lwesiNgisi i404. Sale kahle.